Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi News, Maskandi Updates. Abalandeli bamaskandi yaziyakhala we guys. Kuphenduleka inkulumo za last year. Mase ngixoxela last year kwathiwani. Ku-December last year, kunabalandeli abasifundisa ukuthi i-Orlando Pirates kanye ne-Kaizer Chiefs kumile kanjalo. Kunebhakabhaka, konje i-Chiefs bathini abafana bokuthola noxolo. Yebo. Kwathiwa lento ayishintshi. Ngisho ungakhuluma kanjani wena sisi, kodwa lento ayishintshi. Ngoba inkulumo yayithini-ke last year, inkulumo kwakuthiwe kukhona ingoma song engenhla kunenye ingoma. Bathi bona cha ngeke bekuvume lokho ngoba i-Kaizer Chiefs ngeke ivume i-Pirates, i-Pirates ngeke ivume futhi i-Kaizer Chiefs. Bathi beyichaza lento abayichazayo kwaze kwaba sengathi nami ngiyayizwa noma ingazwakali khona ngoba lana sithi ingoma inkulu ivumeleni badazani inkani bathi siqopha owethu umlando naye uqopha owakhe umlando. Makuvulwe lesi sitolo akusho ukuthi kuvalwa lela. Namhlanje ke kuthiwa lento yokuthi sekulobu kubelesela ukuthi iParis ihleli kubani ngama-views neGucci ihleli kubani inomona phakathi. Kanti anishongona ukuthi iParis neKaizer Chiefs kumile kanjalo. Kuze kuthiwe ke kwiParis neKaizer Chiefs kuhlanganwa mangabe oyedwa edlala neteam yangaphandle. Ingoba-ke lapho sekuthiwani i-South Africa yonke ayingene kwi-Pirates or i-South Africa yonke ayingene kwi-Kaizer Chiefs. Kodwa makusekhaya kuhlukene. Angithi abafani we-guys abalandeli. Ongayizwa-ke lento khona abalandeli ababenqaba ukuthi lena ifanele ukuba yi-Song of the Year. Bekunqabiswa ukuthini bona abalandeli bala. Bazohlala beyabalandeli bala. Sengithi mina-ke yini enzima ngokuthi nangale khona abalandeli abazolokhu bethi thina siwumlandeli walo sihamba nalo uma kubhiyozwa sizobhiyozela okwakhe. Yini enzima ngoku-understanda leyo nto manje kade uyi-understanda ngoDisemba. Siya kumhla ka-31 nithathe i-example ye-Orlando Pirates kanye ne-Kaizer Chiefs. Nathi nina ngeke omunye kulaba beshayele ihlombe omunye. Umbuzo wathini? Ukuthatha umaskandi umfake estage esikhulu. Why kungabi i-Song of the Year eyi-Song of the Year? Ngoba lento ayisafuni ukuthiwe yinto yomndeni sishayele ihlombe ngoba kuyinto yasekhaya. Asithathele efanele kube yiyo i-Song of the Year. Kuphakame negama lomaskandi. Nadazi inkani nathi leyo nto ngeke iziyenzeke. Ngale bathi bona sukela last year bame ngeenyawo balokhu bebhiyoze njalo ngoba bane-hit song. Baphinde futhi nako lonyaka bazogixa bezwa nge-hit song abakaze behlale phansi. Senifuna behlale phansi ke manje ngoba sekukhona i-album. Ninalo iqiniso noma niyalisaba? Ngikhuluma ngalaba-ke abalandeli abathi thina sibhalansile. Laba bangafuni ukuthi kuyasizwana. Uma ngale bethi phela isitolo sethu sisavuliwe, mangale bethi this is business, behlala entweni ukuthi ibhizinisi nethi siyaphusha. Makusaphusheka asiqhubeke siphushe senithi nina umona. Umona seniyawubona manje okusho ukuthi ngenani last year nani nomona. Uyayibona le ndaba? Ngapha ngoba kukhona i-album nithi bagqiba i-album nani nagqiba i-Song of the Year naze nabhoboka amaphakethe naniphusha umona. Awukwazi phela ukukhomba umona ngapha kade wena wenza izinto nawe eziyinkomba yomona. Injani leyo ndaba? Hawu nanginika i-example esobala. Ye guys ngona ngokudelisa ama-video ngabe sithathela ama-comment niyibone lento ngoba manje sengithatha nje ama-comment ngoba ngisawakhumbula. Nathini i-Kaizer Chiefs ngeke ishayele i-Pirates ihlombe. Angithi i-Kaizer Chiefs noma ikhala izoqhubeka ikhale kwi-Kaizer Chiefs. Ne-Pirates mayijabula izoqhubeka ijabule. Manje ngithini?
guys, bathi nje kwakhona ukuthi manje sekuthathwa iParis kuthiwa inama-views amangako, kuthiwe iGucci njalo iya ku-10 million. Leyo nto ihambisana nomona ngoba nawo umsebenzi. Nangale umsebenzi wakhona, lama-hit songs nina awu-2, nithi niwabhanqa ney'ngoma eziwu-19. Ngale uma sebeba ney'mpendulo zokuphendula lento eniyishoyo sekuwumona. Cha, kodwa lo owangithuka ngicela ukuphinde ngisho ukuthi ngiyabonga yezwa. Angikwazi ngadelete ividiyo, ngabe sengithathe igama lakho manje ngisho ukuthi hey, umsebenzi owawenza last year ngoba ukuba akubanga ileya nhlamba yakho ngaba ngilunguzanga kwipheji laMthandeni ngoba uMaskandi bengiwuthatha ngokungachemi, bengiwubamba ngokungachemi. Inhlamba yakho eyathi-ke hayi kanti zithini lezi zinto lezi ndaba ngiyiqondi kahle, ngahamba ngoyolunguza kuMthandeni ku-SK. Ngathi hawu, kanti abantu banjani? Abantu bengakutshela into nawe uze uhambe nayo uyikholwe ngempela. Hey, futhi lento le, yazi lento le iwubufakazi nje bento be-experience yasempilweni ngempela. Umuntu wena ongakaze esho lutho kuwe ungamzonda ngenxa yamakhelwane osekutshele izinto. Uthola ukuthi yena nomakhelwane bakhona into abayibangayo ngempela, kodwa mina angibangi lutho. Ngokuthi sengilalele nje umakhelwane, evela umakhelwane ethi lowo akamuntu, lowo nje akabingelelani, ngisho ukubingelelana, loyo unjani. Ngithathe lento engitshelwe umakhelwane, ngisho umuntu esephambi kwami la, angisambuki ukuthi unjani, sengimbuka ngamehlo kamakhelwane. Nasemsebenzini ufike utshele kuthiwe loya unjani, uboyibuza ukuthi lokutshelayo yini afune wena ungazi ukuthi unjani loya. Kukhona into ayifihlayo ngaye, uyi-threat kuyena, uyamsaba ngoba ngimtshela ukuthi abalali ebusuku laba, bengalele nje bathi bazama ukukhava isikole benza ini. Balaya lo ngenalo ithalenta. Ngisikusho bona, abalali ebusuku basabiswa umuntu ongenalo ithalenta. Ngisikusho bona, abalali ebusuku basabiswa umuntu abathi bona bangenhla kunani. Niyayizwa inganekwane? Singenhla. Maningenhla pho yini enigubazelise kangaka? Bamnakile. Ngithi phela mina ngoba ningenhla, why ningasatomile lo okuyi-level yenu? Cha, amanga bayikhohlisa ngawo ngoba yonke into bona abafuna ukuyenza bayenza bekhompyutha noMthandeni. Kodwa uMthandeni utheni? Ngiphume kudala kule competition. Kwaze kwawubufakazi. uMthandeni wenzani? Uyifaka kuzona kuwona wonke ama-genre manje. Uzakhela yena o-connection. Udonso la, udonso mahu, udonso sisinomcebo. Ngoba uphuma kule nto yomtalabo. Cha, bona bafuna ukubambelela ngenkani. uMthandeni umtalabo usuphuphile guys. Hey, kodwa uvalo enginalo, nginovalo lokuthi ivele iphume le album ibe nomtalabo. Sizothini? Engasigila uMthandeni enze leyo nto, sesimncome kangaka ngalosishuna akhuphuka ngayo, evele efike hey engayenzi leyo nto, ebuke sengathi ezweni. Engayenzi leyo nto ngoba umtalabo guys awuphelezeni indawo. Sesikhuluma iqiniso. Emshadweni ubani ofuna ukudlala umtalabo? Kudalaba kwi-graduation party ubani ofuna ukudlala umtalabo? Kwi-TV show uMzansi Magic usikazi ukuthi i-TV show abake beyifake uMaskandi ngoba utrenda nje, ngoba abalandeli bamaskandi bephithizela kangaka. Kodwa umtalabo uyongenaphi? Ngoba phela kuzosala nokuthi i-storyline sale TV show sihamba nani. Ihambe-ke ingoma nokuthi mhlampe lana umjolo, lana uthando, lana kuyashadwa, ingene lapha ingoma. Umtalabo iy'ngxabano zabo zingenaphi? Niyabona ukuthi sibhoreke ngempela ngendaba yomtalabo, futhi ongaboni nje manje ayi malume ngisayazi indaba yakho. Umtalabo awusiphelezeli indawo. Kodwa ngithe nje thatha naba uShino Mtekhala omalume basho kudala ukuthi awungitshele isithando sami. Namanje usangayidlala leyo ngoma ngoba ithini? Ikhuluma ngesithando namagama othando, abantu abathandanayo. Awungitsheleke ingxabano ya-2019. Ngiyifunani nje ingxabano ka-2019 ngoDisemba? Mina, i-graduation party, umemulo,
Uyambona usisi udade lo culo uhalala. Uyambona lo yahalala wakhe ngoba uthi sekuze kahlangana kuzona zonke indawo uyangena. Abaphumelele emsebenzini halala, abashadayo halala, umemulo wengane halala, ama-engagement party halala. Kuphi ithuba elisha halala, othenga imoto halala. Ihambisana nomuntu leya nto iyamphelezela. Ileyo ngoma-ke. Nina nithini? Hhayi uMaskandi, phela uMaskandi wakudala phela uMaskandi. Lo Maskandi wakudala usho lowo wakuqhaqhazela isizwe. Phela lokho kwakumnandi kubaba, hayi kithi bakithi siyaxolisa malume. Usho lowo okuqhaqhazelisa izwe, lokho sigcine singasazwanga ukuthi ngempela uyayiklinya noma yilona izwi lakhe. Usho loyo yini? Hhayi. Isigqi sakudala-ke vele-ke angeke si-expire esabo abafika naso. Kodwa nje njengoba siku-2024, hamba no-2024. Ngoba nawe ikhona into okufanele ukuthi noma uqale ibhizinisi uzobuka ukuthi u-2024 ume kanjani, kudingekani, ufake lento eyi-need. Uma uzolokhu uthi uphusha ngesidala uzolivala ibhizinisi lakho. Ube uzenze wena ngoba ibhizinisi awulenzeli wena, wenzela ukuthi abantu bethenge. Wena inzuzo yakho imali, inzuzo yakho ukukhula. Kodwa uma uzolenza ibhizinisi ulenzele emzweni yakho, uzolivala lelo bhizinisi ngoba abantu bazothi sikhala ngalokhu ungakwenzi, sikhala ngalokhu ungakwenzi. Mase kuthiwa oho ungathengi umuntu. Manje singasethi ngitsheni namani sathi uculela ama-2K kulungile, kodwa nihambe niyolungisa imishado lapha ku-TikTok. Nje ukungabi isikhathi eside ngoba vele angithi akusiyo umlandeli wakho ulunguza abashadayo. Mase uthi wena bayazenzisa ngoba bejabuliswe yiParis emshadweni wabo. Mase ubuka ama-video le emcimbi, ama-events la ahlelwayo ahlukahlukene. Ufune nje la kunoMaHu khona. Ngesikhathi uMaHu egibele stage liqala igutshu, bonke laba bajabule bayazenzisa. Ayazi yabuhlungu imovie yenu. Yazi ukuthi imovie yini lezi inkulumo ziyenza last year uSimakade uyaniphendulela zona one by one. And le movie ayipheli ngoba kuyazenzakalela. Mina engusho kuwe yelinye ilanga ubozikhulula kwijele lomona uzoba right. Ngoba wena mawugona umona ngisho izinto usunazo ngeke uzubone ukuthi unazo yini, ubuswa umona. Dedela ingubo yomona nawe uzojabula ngoba ngesikhathi unomona akujabuleki, uhuba abanye. Athi umuntu egqokela into yakhe uwofuna ukusitshela kuqala ukuthi i-cheap. Why? Unomona. Athi omunye ethenga imoto uwofuna ukusitshela kuqala ukuthi njalo leya moto ayibizi. Why? Unomona. Phuma ejele lomona, phuma ejele lomona, phuma ngoba awuzukuba right. Wena lento le uzoyibona uzoyibona nje uzoyijwayele kanti yimbi. Usokole ngezinto ongafanele usokole ngalo. Nawe nezinto zakho nomunye unezinto zakhe. Ayisekho ngoMaskandi le video, singomona. Umona unjalo. Ngisho omunye ubona ukuthi awazi wamuhle, abantu besikwazi wamuhle. Wena qala ufuna ukuthi hayi lento uyithenge kuphi, lento ayibizi, lento ishibhi kabi. Umona uyahlebisa. Yabona nje ukuthi sinihleka kanjani kanje. Sinihlekisa ukuthi nihambe ninomona last year, naba nomona ongafihleki, naba nomona ayibo, naba nomona size sisithena. Kanti ucasuke ngempela yini ukuthi ingoma imnandi? Ilokho okucasukela. Sengisho kulaba bebecasukile bengize ngiyibuze le nto, ngempela ucasukela ukuthi ingoma imnandi noma kusadlala? Ngicela ngixolele ku-social media ngibuye ngingasazi noma kuyadlala noma seku-serious, njengoba last year bengiyibuza ukuthi ngabe ucasuke ngempela yini ukuthi le ngoma le iyi-song of the year. Lokho singakudebate ngoba phela i-song of the year ile ngoma le kwi-breakfast show ikhona.
emini ikhona, ntambama ikhona, ebusuku ikhona, erank ikhona, kuphi ikhona. La nje okujatshulwa khona ayisali leyo ngoma. Basuke bathini? I-Pirates ne-Kaizer Chiefs akusoze omunye washayela ihlombe. Nangempela benze njalo, bahamba emagameni abo. Ngempela-ke wahlukana unyaka kuze kube namhlanje. Ngize ngithi nje mina yazi ngibona umuntu okuthiwa ubani akashawe kusuke kuyinto enjani, ngoba kunamhlanje nje abayiculi ngani i-Song of the Year. Yini singayitholi ku-TikTok i-trenda, kutrende ingoma ebe number 2 ize ifike sikubani manje, sikuNovember, iParis kukhalwa ngayo, kodwa iParis ibe number 2. Nina-ke nine-Song of the Year, anifuni ngisho ukuyi-trend, seyinibuye ningicasule guys. Nine-Song of the Year kodwa anifuni ngisho ukuyi-trendisa. Nivinjwe ubani seniwuqophile umlando? Okokhozi-ke ngingabakhulumela, bebengeke bekwazi Ukhozi FM bethi ingoma enkulu le noma sebeyidlalile kusho abantu. Bebengeke bekwazi, kodwa bona bayivotele kakhulu, banawo lawo mandla ukuthi bephinde bebuye futhi benze lesi sicanucane esisenzayo. Angase senze isicanucane lobo sithi nayi Gucci, kodwa wemahu yini lento oyenzayo? Wemahu uthi sizodla ukhisimusi kini yini? Uyabo, ngoba sijabula lapho Mthandeni, sizongena noMthandeni stage ngomhla 31. We guys, ngicela ukunitshela ukuthi asidlali umhla ka-31 la Ukhozi oluzobe lukhona, siyakhona. Ngicela ningangiphoqi, umhla ka-31 la kuzobe kunokhozi khona, siyakhona. Kuyathi nje kuqala ukubalwa sobe sesila phambili, kodwa bake siningangiphoqi. Nithenge impempe, amavuvuzela, enye into-ke esisibambile manje ingathi siyabambeka, uMaka Enzo. Nangu uMaka Enzo efuna siqeda ama-reboost. Anginankinga nje futhi noMaka Enzo ngoba ngizobe ngithini, uyaphakama usisi because i-talent siyasupport. Une-talent usisi loyaya, uma nje engavele eme kakhulu ekuculeni, eze naloshini wakhe wokucula, eyizibe indaba yokuthi abantu bafuna ukuthi lobe chaze, engachazi kakhulu. Manje ngomhla ka-31 sena sinenkinga yokuthi siphethe i-reboost yaMaka Enzo, siphethe ivuvuzela yokuthi nje makuthiwa iGucci sizoshaya umsindo ukwaze kube u1. Manje kwathiwa iGucci, ivuvuzela sizonilethela leya nto leya esayenza ku-2010, sijabulela i-World Cup ukuthi siyahosta, into esizoyenza. Mase sithi-ke Ukhozi vala kumaskandi manje, mase ubadlala ngokuthi basebenzile. Ngoba ma Ukhozi luvala umaskandi ukuthi uhlukanise unyaka, alivali ngeGucci, kwenziwe ubulungisa. Into esizoyibhiyoza into umhla ka-31, kodwa khona siyala okunokhozi khona. Asiphumi kuKhozi FM ngomhla ka-31, kusekhaya siyakhona. Nalona-ke omunye osukhozi seniyalithanda manje, cha wena unephutha, njengoba ngitshela umhla ka-31 asikaze sisuke kuKhozi FM. Mhlampe yibo abangazi ngokufika nama-changes abo, abazi ukuthi umhla ka-31 kusekhaya laphaya kuleya radio station selokhu sikhona. Ngingaze ngikubalele ngisho nangesikhathi kusaphethe oMafikizolo sasilapha kuKhozi FM. Ngesikhathi so-Big Naz beshisa bo-Prophet sesilapha kuKhozi FM. Asikaze sigudluke, basiphoxa futhi, ngoba lokho okusenze saba nomsindo kakhulu bese siphoxeke kwesibili. Yaqala lapho-ke imibuzo ukuthi kanti sekunesitokofelani lapho, ningasasichazeni nje ukuthi sekunesitokofela, ngoba isitokofela kuyahlukaniselwana. Abadlalayo futhi kwisitokofela basuke bazi ukuthi sidlale kangaka, kwahlukaniseka kanjalo, kodwa i-competition i-fair, i-clear. I-competition i-fair, i-clear, ngoba i-competition ikhipha vele lowo odeserve i-first position. I-competition noma kuthiwa kuyavotwa-ke, kodwa i-competition injani? I-fair.
Ngingawabala onke izinto engike ngayilandela ze-competition. Ngibala abacula kuphi, ngibala benzeni, ngibala benzeni. Ngithi kodwa buka ukuthi owawina owayenjani. Kodwa-ke futhi kwesinye into wekalazi singasuli ukwenza kaSimakade kokunye. Mina ngibona ukuthi mhlampe khona lokhu kurobheka ku-right. Ngoba buka ukuthi sivutha kanjani eduze kaMthandeni engawinanga waba u-number 2. Buka izinto ezimtholayo namathuba esibonayo ukuthi ayeza lamathuba lawo ayeza. Angeke mhlampe kube ngokuthi baningi abayizigwili eceleni kwakhe kanjani njengoba eyi-artist ene-talent ngengoma uyowalanda lawo ma-sponsor ngazo izingoma. Lezi ngoma lezo yizo ezizomfaka kuma-ads athile, kuma-TV shows athile. Lento anayo yiyo ezobiza abathi ngifisa ukuxhasa. Kungenzeka manje sipikelwe ngokuthi anihlangene, nina ni-contribute, aninamali. Bazofika banemali bese siyakubona lokhu. Futhi engayidedeli-ke lento yokungena e-South Africa Nkosi yami ephume kulento yomtalabo. Hazomele sibe nesiguqo sokuthi ephume kumtalabo ngempela. Ngoba manje masijabule sonke kudayiseka kahle. Ama-sales ayangena. Hayi sizoba nesiguqo shame. Umtalabo u-expayile umtalabo. Kodwa likho iphutha wabawuzayo nabasifisa ukuhlala kuwona. Kodwa manje silwa nani? Silwa ne-progress. Silwa nani? Silwa nokuya phambili. Silwa nani? Sithi hamba kakhulu Mthandeni. Yabo manje gijima. Ngoba ugijima kanje ibuke lento esikusebenzele. Ile yokushiya umtalabo. Ukuba negative cha. Injabulo yes. Nibonele lapha yabasemanzini. Lapha yabajabule kanjani? Ilento esiyifunayo thina. Hayi kancane sesiyasaba kuthiwe i-artist njalo u-live. Sisaba ukuthi u-live ngoba uzosuke ekhuluma into ezi-wrong. Uyabona? Asifuni lowo shuni lowo. Sesiyasaba manje ukuthi nangevula u-live. Nangu. Hayi futhi nina ilaba basifake lo mqondo ngintshela. Ngoba nanini makuthiwa nje uMthandeni wenza into ethi sesisaba ukuthi uzofika phoqa. Singakaze simuzwe thina ephoqa. Siyasaba manje ukuthi hayibo uzokhuluma into e-wrong. Njalo makuthiwa uyokwenza ukuthi sesigijima kodwa sinalento eceleni yovala ukuthi sizophoxeka. Yabo ngoba eyibonile lento uSimakade wambonisa yona engayiphinda ayidedeli. Nje nokuthi khona ngiyacula ngumaskandi artist kodwa ngeke ngizivalele ekhoneni. Ngizokuzama okunye kungisebenzele. Abakhulumayo bayosala bethi ukotele o-connection labo. Uya-network. Ngesikhathi ehlangana nabanye abanye bam-introduce kwelinye itafula elinabanye. Ibhizinisi, impilo injalo. Impilo nje siwumphakathi kahle. Mawazi umphakathi ubuka izinto ezazenziwa woma. Uthola ukuthi uma uyahamba uya emngcwabeni ukuphila nabantu. Uyahamba uyalapha. Bonke laba akabahambelayo nabo bazobuye beze kuye ngesikhathi edinga usizo. Singayi-understand lento ngoba siyingane ukuthi hayibo kanti bazokufanele uhambe konke nje la kunesifo khona. Cha, siwumphakathi. Ukuphila siyaphilelana. Kanti uma uyingane ungaloba useyuma wakho wena uhamba ubona ngisho abantu abaseyibhedlela omakhelwane injalo-ke impilo. Laba abayithatha ngeSolomon bathi ukotela kumfaka kwelinye itafula. Kulelo tafula kuno connection. Labo connection siyabadinga. Yezwa. Uma nje sekhuluma umunye ethi awu ave phila uMthandeni ave njani lo munye useyafisa ukukhuluma naye. Kodwa lo zobe bethi uMthandeni unje sithi shut up wena. Shut up. Futhi wena othi umalume shut up malume ngeke. Yini ngempela ulobu umele ukuthi uzobe ugxekana nobhuti wakho. Hayi shut up. Hawu.
Sikwenye indawo manje kupholiwe la esikhona. Angaze nganidabukela.